Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Uzodwa wabantu usegunda utshani. Usegunda amagceke abantu uNontanda kubuka wakuleli odume ngokudansa engadilozile uzodwa wabantu. Ekhuluma neSolezwe ngesonto uZodwa uthe usuke esiza uBenson wakhe omusha uVusi Ngubane osanda kuvula ibhizinisi iBoxon Maintenance. Angifuni ukuthatha udumo ibhizinisi elikaBenson wami uVusi. Ngimxhase ngemali ukuze akwazi ukuliqala. Unomqondo webhizinisi njengoba engumfundi wase-DUT ngimxhasile ukuze akwazi naye ukuzimela nokuziphilisa, kusho uZodwa. Uthe leli bhizinisi liqale ukusebenza ngoLwesithathu lapho abagunde khona utshani emizini emithathu eThekwini. Ngiphumule namhlanje kodwa uVusi nabafana asebenza nabo bayasebenza. Ngisazoba mningi kuleli bhizinisi. Abantu basazongibona emagcekeni abo ngisebenza. Ngifuna uVusi abone ukuthi imali iyasetshenzelwa angacabangi ukuthi uzodla kumina, kusho uZodwa. Uthe ngokuzibambela mathupha ekugundeni utshani nokukhuculula igceke usuke efuna ukufundisa uVusi ukuthi angabi namahloni ukuthi imali uyithola kanjani. Lo msebenzi wokugunda utshani uthe uwenza uma engekho matasa ngomsebenzi wakhe. Mina ngiqashiwe kuze kushaye uMeyi. NgoMeyi 2 ngiya eBotswana lapho esebe ngikhokhele khona imali. Akumele ujabuliswe ukuthi isebhange kodwa kumele uhlale ucabanga amaqhinga okuyandisa. Ngisazokhuluma nabantu engisebenzisana nabo nomasipala ukuthi likhule ibhizinisi likaVusi, kusho uZodwa. Uveze ukuthi usanda kukhipha isiqholo sakhe i-Touchable Day ne-Touchable Night. Usahlela ukusisabalalisa kuzo zonke izitolo. Ethintwa uVusi on 23 owenza unyaka wesibili ezifundweni zeBusiness Analysis e-DUT. Uthe kusho lukhulu kuye ukusekwa yisiqandamathe sakhe. uZodwa uyangichaza ngoba ufike naye asebenze, hhayi ngoba esuke ezela ukushutha izithombe. Kuyangijabulisa ukumbona ethakasela ibhizinisi lami ngoba lokho kuyangikhuthaza. Ufika akhuthaze nabasebenzi ukuthi bangawubukeli phansi umsebenzi wabo. Lokhu kubanikeza ugqozi lokuthi basebenze ngokuzikhandla, kusho uVusi. Uthe uyazifela ngoZodwa ngoba akaziphakamisi ukuthi usaziwayo uma bendawonye. Ephawula ngomsebenzi kaZodwa lapho egcine esethintwa ngabantu besilisa. Uthena uyaqonda ukuthi usuke esebenza. Uthe akekho umuntu wesilisa ongenaso isikhwele.